Umbiko kamcwaningi mabhuku omkhulu uveze ukunyuka kwezinga lokusashazwa kwemali komasipala. Uphinde wathi lokhu kukhombisa ukusobala ukuthi inkohlakalo iyaqhubeka nokukhahlameza elakuleli. Lokhu kukhathaza kakhulu njengoba izwe libhekane nesimo esingesihle somnotho. With growing financial pressure, we would have expected municipalities to exercise much greater prudence in how they're spending the resources that they do have, and we're not seeing that. Umaluleke uphinde wakhala kakhulu ngey'nkampani ey'qokwa ngomasipala ukusingatha ezemali ngenxa yokungabi nabo abantu abanamava emkhakheni wezemali. If an accounting officer doesn't make sure that the monies that they're spending on consultants are for proper value, for the benefit of the institutions and ultimately for citizens, then they must be held accountable. Ukubhedwa kwesifo sohudo eHammanskraal eTshwane akakushiyanga ngaphandle njengoba ekhombe ngenjumbane umasipala ngokuba budedengu ngonganakekeli impilo yabantu ngesikhungo esihlanza amanzi iRooivaal. It is a harsh reminder of the impact of continued neglect on these things at local government, but also in the other spheres of government. Umaluleke uthi lokhu kukhinyabeza ukulethwa kwentuthuko ebantwini.